Alright mlalele ekhaya, mlalele Voice FM, awusemuhle ekhaya, awusemuhle ulalele isintu sethu late show madoda. Uhlelo olumnandi kakhulu lapha sibuyisela isintu kubantu ke namhlanje besikhuluma ngakho kubaleka kwedlozi nokubaleka nje ukuthi wazi kabanzi ngobehluko phakathi kwedlozi nayo nakho konke nje lokhu nje sesikuthintile nje nje kusuka ngehola lesithupha kuze kuzoshalela ihora. Kanti manje sekuyisikhathi sakhe umlaleli leso sikhathi ke sibaleke kakhulu ukuthi umlaleli aphawule sizwe ukuphawula kwakhe ukuthi yena ubona kanjani. Kanti ke isihloko sethu besithenye wena umlaleli ekhaya, ingabe uyakholelwa yini ukuthi abangasekho bayasigada noma nje wena awukholelwa nje lapho nje sidalo nje nhlobo nje wena uvela nje cha okwenzekayo hayi akusikhona nje akusikhona nje kwamadlozi nje kungokwami. Kanti ke mlalelo Voice FM nje so khuluma nje so wafunda nje abakhona nje abathe bahleli nathi kulona uhlelo isintu sethu late show madoda so